Ya uJesu Kristu inkosi. Hayi uyabusa. Namanje kuze kube phakade. Ake sizobheka umfowethu la ubrother uSiphiwe ukuthi usiphatheleni namhlanje. Kune project abhizi ngayo ngapha sakhela yona. Mfowethu ukuhamba kanjani? uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga uJesu. Ngiyabonga uJesu. Yes sir. Ya ngiyabona ubhizi la uyapenda. Ngicela usithathe usibeke ukuthi ngabe ubhizi ngani ngapha. Ya lana kahle lapha senza idamu lofishe, senza idamu lofishe. Umthetho wakhona asisafuni ukuthenga ofishi esitolo. Manje sesibona ukuthi ngcono kube indlela yokuthi sizivuyele ngoba bazalwane if vele uthenga ufishi usungasawudla ufishi ofresh, usudla idumu. Thina sifisa nje ukuthi uma sizuthi sihalela ufishi njengamanje sithe siye lapha la emgodlagodleni wethu sithathe sidle. Iyona ndlela esithanda ukuphila ngayo lena, singasathanda ukusebenzisa imali kakhulu. So nje isikhathi ukuthi inkathi imali abantu behubha imali, thina sihubha imali, sihubha imvelo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ngoba vele sakhiwe senziwa sayimvelo. Usathane nje lona odunga umqondo wethu, wathatha umqondo wethu ofocusisa kakhulu emalini. Ayisekho into umuntu akayicabanga emhlabeni ngaphandle kwemali. Akasaboni kukho into engenzeka kuye ngaphandle kwemali, kanti uyaphila nje without imali. So ingakho ke usibona sizenzela kanjena, sizofaka ofishi ke lana abazalwane. Sonitshengisa futhi nabo ofishi nibabone. Nibabone sizonivezela masifuna nje ifridge lethu ilona mazi ukuthi siyazi namhlanje sihalela inyama yenkomo. Inkomo ikhona, nasihalela ufishi, ofishi bakhona. Konke nje sikuhalelayo sizoma nesiqonde nje straight ey'ntweni esesinazo sisebenzise ngaphandle kokukhipha imali. So iyona ndlela ke uNkulunkulu vele esidalele ukuthi siphile ngayo. Kahle kahle uNkulunkulu wesidala ukuthi siphile ngenhlabathi bazalwane, kodwa usathane umane wasithatha wasishintshisa isystem, wasifaka emalini, yena wasebuyela enhlabathini izele thina azosidayisela. Asicontrol and ekugcineni ukudla kwakhe asidayisela khona usidayisela ukudla akaziyo ukuthi sekuyi-altare lakhe, sekuyinkolo yakhe, Altare lakhe. Yes, sekuyinkolo yakhe. Uyazi ukuthi yena ufakeni, uyazi ukuthi mapha ama-spirit akawasebenzisile lokhu kudla, uyayibona leyo nto. So ikangako abantu abaningi sebenezifo ey'ningi ngalokhu kudla. So why kube khona umbuzo uthi why ulokhu kudla? Yes siyakudla kodwa mawuthi uyakuzwa lokhu kudla kuna taste. Bheka mawuthi uyifuyele inkukhu yakho ine taste. Mawuthi utshala ubanana wakho, ubanana awunashukela bumnandi. Awune taste, but yonke into wena ozenzele wena ine taste. Le le kaSathane akuna taste, and at the same time kumele ujuluke uthole le mali uyothenga into engena taste. Bazalwane ake sivulekeni umqondo ngempela. Why singavuleki umqondo? Ilokho ke nje bazalwane ngisho ukuthi ngiyacela ukuthi uNkulunkulu anambulele. Hayi konke esisuke sikwenza hayi ngoba mhlasimpe kukhona futhi umuntu ophushwayo. Cha, asiphushwa, akekho umuntu osiphushile, akekho futhi umuntu odli. uJesu nje ophila phakathi kwethu, osithandayo, osivula ngisho umqondo. Nawe ke uyacela usondela mntaka baba. Musu kuvuma uqinisa ikhanda, thambisa ikhanda, awujule usabalale ngomqondo wakho. Ujule nje ungawufihli, ujule nje. Ilokho nje ngicela abazalwane sinithatha sinibeke futhi kanjalo nakokunye. uJesu Kristu inkosi uyabusa. Amen. Amen.